Hello everyone, welcome to Bamba's Hammer. I'm here to update you of what was happening on Inimba namhlanje mhla 5 May 2026. Sikhumbule ukuthi uHlathi noThumeka bavele bakhethe ukuthi indaba yabedivorce ingabe isaqhubeka ngoba basathandana. Namhlanje uHlathi utshela uThumeka ukuthi kunento ekumele bayikhulume, asondele bakithi uThumeka ngokunganqabi nangesimile. Ebese yamtshela ukuthi ebese yasondela umbekade isekitchen enza isidlo sasekuseni. Bese yaqhubeka uHlathi ukuthi uyasho ukuthi yena akasasiboni isidingo sokuthi uThumeka aqhubeka alale egumbini likamva njengoba sebezidlulisile nje izinto. Yebo, akazoba lula ukuthi batshele abantu ngoba basanda kwenza ukuzilungisa izinto. Kanjalo noYanga kumele afihlele bagcine bevumelene ngalokho uHlathi noThumeka. Qhawekazi usadinwe lento yokuthi uma wakhe uthena ngeke akwazi ukuzimela njengoba esayingane nje. Lapho uzoleka akasitshela ukuthi ngabe uqhawekazi usalapho ngoba uzombiza ukuthi bazodla etafuleni bonke njengosapho. Kodwa uyabona ngaqhawekazi ukuthi akekho right. Azambuza uma kuthi ungane izolo ngamthatha ngaserious ngalento abekhuluma ngayo. Bese amchazela uzolo ukuthi lento yokuphatha ayifuni ukuthi kuvele kube eka noma ubani. Wamtshela ukuthi yabo yebo ungaphatha ngoba unayo wonke ama-experience kodwa hhayi ukuthi usungaphatha nje ibhizinisi elikhulu njengekhusela uyincukana industry. Wakhuluma nawe uma wakho ukuthi ukuphatha engaphatha uma esebona ukuthi ingamelana nayo yonke into le yamabhizinisi. Kanti noqhawekazi ugcine ibone yonke into eshiwo uma wakhe wagcina evumelene nayo. Thumeka noThandeka noTsiki bahlezi nje bonke bayasibuzela itiye. UThandeka uyambona uThumeka ukuthi hhayi akahambi yodwa lapho uyancuma nje umbona ukuthi usemathandweni. Washo wathi hayi khona omunye uhamba naye. Ngisho ebusweni uyambona nje ukuthi avele ambuze uThandeka ukuthi kwenzakalani. Lapho uTsiki uyayibona lento ebona uThandeka. Lapho uThumeka akaphendulanga uvele wasithulela nje waqhubeka uTsiki wathi kukhona into eyenzakala phakathi koThumeka noHlathi. Asho khona ukuthi esibhedlela babe yi-glue bethena nqa bengahlukaniseki. Lapho uThumeka abanakile nje sidala uziphuzela itiye lakho uyajambona nje usemathandweni usijabulele bakithi. Ngisho sebehamba babaphelezela uThumeka noTsiki nesigisi sakhe bayahleka nje bayasho. Uzwe uyasho ukuthi yena ngoba uyamazi ukuthi lo uHlathi and uyalambazala umama oyedwa uzomxelela nje yonke into. Qhawekazi uyotshela uAzanda ukuthi yonke into ayitshela uma wakhe iqiniso and angeke sathathela izinto phezulu. Azanda smart Nkosi yami. Washo khona ukuthi awukwazi ukuyenza into right kanjena. Bese kuze ukuthi why if udinga wathi if udinga omunye umuntu ungabonisana naye indlela yokwenza izinto gcina nje didekile uqhawekazi. Wathi mhlawumbe udinga i-partnership kulento ofuna ukuyiqala. U-Azanda usemshintsha umqondo umtshela ngisho indaba yokuthi unama-experience ngenza kangcono ngenza nanoma yini. Uyambona nje uqhawekazi ukuthi usecabanga ngenye indlela manje uconfuse ukuthi enze njani. Ke bamba la ningakhohlwa ukucina notification bell usubscribe nomshingo wakho. Bayo.